Waya ku-Eli wathi ngilapha njengokuba ungibizile. U-Eli wayeseqonda ukuthi nguJehova ombizile umntwana. U-Eli wathi kuSamuel, hamba ulale, kuya kuthi uma ekubiza usho ukuthi khuluma Jehova ngokuba inceku yakho iyezwa. Wayesehamba uSamuel walala endaweni yakhe. Akuphinda lapho khuluma. U-Eli wathi kuSamuel, hamba ulale, kuya kuthi uma ekubiza usho ukuthi khuluma Jehova ngokuba inceku yakho iyezwa. I want to think young people. Ngifisa namhlanje ukukhuluma nabantwana. I want to take those words of Samuel. Ngifisa ukuthatha lawa mazwi kaSamuel. Apply them. Niwalandele. Niwasebenzise niwakhulume. Niwakhulume. Every time. Njalo nje. Everywhere. Yonke indawo. Anytime. Inoma inini. We see God calling Elijah and Samuel. Sibona uNkulunkulu ebiza uSamuel. Now by then Samuel was not yet ngaleso sikhathi uSamuel engakaliqondi izwi likaNkulunkulu. So he needs someone who had the understanding. Manje udinga umuntu onokuqonda. And that person was the old man Eli. Lo muntu yilo muntu omdala uEli. And then he had to go to the old man. Kwafanele eye kulo muntu omdala. We see him and then humbling himself. Siyambona ezithoba. Go to the old man. Eya kuleli When khehla. God said, call me a prophet, what I say? Uma uNkulunkulu ethi ungibize ngaba umprofeti mina sengizothini. Hallelujah. Amen. When someone went to the prophet to Elijah, Ngenkathi uSamuel eya kuEli and they say, just call me. ethi ungibizile. Eli said, no, I never called you. uEli wathi cha ngikubizanga. Go, my son, and sleep. Hamba ndodana uyolala. And the old man was sick. Kanti leli khehla lase He was also tired. likhathele futhi. He was also, and then his years were over. Iminyaka He was about to yayisibili. pass on. Wayesezodlula emhlabeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then someone went to him uSamuel waya kuye and said, you've called me. wathi ungibizile. What are you saying? Uthini? He said, no, I never called you. Wathi Samuel Go back angikubizanga. and sleep. Hamba uyolala. What an advice. What an advice. Bhekani nje ukunikwa ukuqonda kanje, ukwelulekwa kanje. And someone listened to the prophet. uSamuel wamlalela umprofeti. He went again and slept. Wahamba wayolala futhi. And again the voice came back. Laphinda izwi leza Said, kuye. Samuel, Samuel. Lithi Samuel, Samuel. And then we see something in Samuel here. Sibona okuthile kuSamuel la. He never got tired Azange akhathale of doing one thing. ukwenza into eyodwa. Others, they get tired and they're doing things repeatedly. Abanye bayakhathala ukwenza into eyodwa I cannot bephindelela. continue doing this one thing forever. Angikwazi ukuqhubeka ngilokhu ngenza lento So the first time nje. went to Elijah. Okokuqala waya kuEli umpristi. And the second time again went to the priest. Okwesibili waphindela kumpristi. And for the third time the same thing. Okwesithathu waqhubeka wenza njalo. But there were even the days where people are so getting tired easily. Kodwa emihleni siyabona abantu abasha bayashesha When they're ukuthatha. losing the appetite, La abalahlekelwa khona ukulamba. wanting to know things. Ukufuna ukwazi izinto. And they're focusing more on other things. Ebese bebhekisa amehlo abo kwezinye Now izinto. Eli understood now Manje uEli wayeqonda that this God calling. ukuthi uNkulunkulu When ombizayo. the person comes, when you hear the voice again, Uma ngabe uphinda uzwa izwi, say these words. isho lawo mazwi. Here I am. Uthi ngilapha Nkosi. And the third time the verse came again. Okwesithathu iphimbo labuya I futhi. want to give it to our young people. Ngifuna ukunikeza lokho ebantwini abasha. Verse 4. Biza uSamuel wathi yena ngilapha. Yes. 5. Wagijimela kuEli wathi ngilapha njengokuba ungibizile. Yes. Wathi angikubizanga buya ulale wahamba walala. Yes. uJehova waphinda wambiza uSamuel. uSamuel wavuka waya kuEli wathi ngilapha njengokuba ungibizile. Yes. Wathi angibizanga ndodana yami buya ulale. Yes. Kepha uSamuel wayengakamazi uJehova. Yes. Nezwi likaJehova lalingakambulelwa kuye. uJehova wambiza uSamuel ngokwesithathu. Wavuka waya kuEli wathi
ngilapha njengokuba ungibizile. Yes. U-Eli wayeseqonda ukuthi nguJehova ombizile umntwana. U-Eli wathi kuSamueli, hamba ulale. Yes. Kuyakuthi uma ekubiza usho ukuthi khuluma Jehova ngokuba inceku yakho iyezwa. Cela abantu abasha basukume ngenyawo, bonke abantu abasha. Amen. All the young people. I want to give this tonight. Ngifisa ukunika lokhu namuhla. Don't speak your own words. Ungakhulumi amazwi But akho. speak God's words. Khuluma amazwi kaJehova. Now the more I'm going to say those words, Ngoba uzolokhu uqhubekela we're usho lawo going to be mazwi. building Uzobe wakha a ukhulisa relationship with God. ubudlelwane noNkulunkulu. Which thing that God wants, Okuyinto uNkulunkulu that ayifunayo. must relate with Him. Ukuthi masibe nobudlelwane naye. Hallelujah. Amen. The answer that Eli gave Samuel Impendulo uEli awayinika uSamuel said, wathi, speak, Lord, khuluma Nkosi, for thy servant. ngokuba inceku yakho Yes. ilalele. We see the priest Eli Siyambona umpristi uEli and opening the eyes of Samuel. evula amehlo kaSamuel. And so this time, answer this way. Ethi uma ephinda wophendula uthi, Say, Lord, wothi Jehova, speak, khuluma for your servant ngokuba inceku yakho is listening. iyezwa. We see the prophet Eli, Sibona umprofeti uEli, the priest, umpristi, and then saying to Samuel, ethi kuSamuel, take these words, thatha lawo mazwi, apply them. usebenzise. God can open those words. God can say those words. Uma uke washo lawo mazwi, God's going to answer you. uNkulunkulu He uzophendula. said those words. Washo lawo mazwi, Speak, oh Lord. khuluma Jehova, I'm listening. ngilalele. I'm going to say to our young people that are here. Ngifuna ukusho ebantwini abasha Say balapha. this word to me tonight. Anosho lawo mazwi namhlanje. Are you ready, young people? Are you Ningilindele. ready, young people? Nilindele na. I'm reading verse 10 here. Ngifunda uverse 10 manje. The voice came. Izwi lafika kimi As other times. njengakwezinye izikhathi. And they said, Samuel, Samuel. Lathi Samuel, I'm Samuel. not going to say Samuel, Samuel. Angisenze ukusho ukuthi Samuel, I'm Samuel. going to say young man. Ngizothi mfana osamncane, mntomusha, Young person. mntomusha. I'm going to say to you, Ngizothi kuwe these words lawa that mazwi I'm going to utter now. engizowasho You manje. must say those words. Wasebenziseni lawo I see the young mazwi. people. Ngiyabona abantu Who abasha. God's going to anoint. uNkulunkulu azobagcoba. I see there's a young boy here. Ngiyabona kunomfana omncane I la. see God's going to anoint you. Ngiyabona uNkulunkulu uzomgcoba. I see God's going to anoint you. uNkulunkulu uzomgcoba. And I see that 3 girls. Ngiyabona namantombazana I amathathu. see that 3 girls here. Ngiyabona amantombazana amathathu. God's going to use you. uNkulunkulu I'm uzomsebenzisa. going to see visions Nizobona imibono in the mighty name of Jesus. egameni And likaJesu. God's going to talk to you uNkulunkulu uzokhuluma nawe through dreams and visions. ekutshengisa imibono. Hallelujah. Amen. We're gonna say these words as young people. Sizosho lawo mazwi njengabantu abasha. I come to verse 10. Ngizofunda kuverse Verse 10. 10 says, Uverse 10 uthi, someone answered and said, uSamuel waphendula wathi, speak, Lord, khuluma Jehova, for your servant hears. ngokuba inceku yakho iyezwa. Asikhuluma abantu abasha, ikhuluma Nkosi ngilalele. Khuluma Nkosi ngilalele. Asikhuluma abantu abasha. Khuluma Nkosi ngilalele. Ukhuluma umuntu omusha. Khuluma Nkosi ngilalele. Ikhuluma Nkosi, Khuluma Nkosi kunemvuselelo, kulemvuselelo. ngilalele. Ngilalele. Indlebe zami Indlebe zami zivulekile manje. zivulekile manje. Khuluma Baba, Khuluma Baba, ngilalele. ngilalele. I'm going to ask you to say those words Ngizocela ukuthi nisho lawo 10 mazwi times. kalishumi. I'm going to count. Ngizobala manje. Say these words. Isho lawo mazwi. But don't just say them. Kodwa ungawasho nje. Believe them. Wakholwa. As you say those words, Usasho lawo mazwi as someone said, njengoba uSamuel wathi God's going to talk to you uNkulunkulu uzokhuluma nawe in His way. ngendlela yakhe. Hallelujah. Amen. I read them people. Nilindele Don't mind na. the person next to you. Ningabanaka abaseduze. Don't mind the one who's in front of you. Ungamnaki nophambi kwakho. Hallelujah. Amen. And someone answered and said, uSamuel waphendula wathi, speak, Lord, khuluma your Jehova, servant. inceku yakho Yes. iyezwa. I'm going to count to 3 now. Ngizobala ngifike. I read them people. Ningilindele I na. read them people. Ningilindele na. Tell us all here.
Amen. Hallelujah. Amen. You're going to say this after me. Nizosho emva kwami. Hallelujah. Amen. I'm going to count to 3 Ngizobala ngifike and ku-3. say these words. Nisho lawo mazwi. As you say these words, Ngisasho lawo mazwi. God in heaven uJehova osezulwini is going to draw closer to you. uzosondela kuwe. And from this moment onward, Kusukela manje kuya phambili. God's going to speak to you. uJehova uzokhuluma nawe. Hallelujah. Amen. He's going to speak with you. Uzokhuluma nawe. He's going to show you visions. Uzokutshengisa He's imibono. going to show you dreams. He's Uzokutshengisa going to amaphupho. open your eyes Uzovula amehlo akho as a young person. njengomuntu omusha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm going to count to 3 Ngizobala ngifike and ku-3. say these words. Nisho lawo mazwi. When I come to 3, Uma ngifika ku-3 say, speak, Lord. lithi khuluma. Your servant is listening. Incebo yakho iyazwa. But now listen to me carefully. Ngicela ningilalelisise. You must never just say them here. Ungaveli washo lapha Don't say kuphela. them just here. Ungawasho la kuphela. Also, when you leave the place, Noma usuhamba la in your bed, embhedeni wakho tomorrow morning, usasekuseni let's wake up, uvuka say this way. isho lawo mazwi. Hallelujah. Amen. You're going to see God in action. Uzobona uJehova kusebenzela. Hallelujah. Amen. I'm counting to 3 now. Ngizobala ngifike ku-3. Get ready yourself. Zilungiselele. 1, 1 2, 2 3, let's talk. Khuluma. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Asikhulumeni. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Asikhulumeni. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. 14. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Asikhuluma 14. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Asikhulumeni. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Asikhulumeni. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga. Indlela zami Indlela ezamoya esikamoya sezivulekile manje. sivulekile. Khuluma nami Khuluma nami ngoba indlebe zami ngoba indlebe zami sezivulekile. sezivulekile. Young people, don't still standing. Bantu abasha nisamile As nje. I'm standing there, Nisamile nje. say to those standing next to you, Isho kunoseduze kwakho. say the Lord is hearing me. Thani uJehova As uyangizwa. He speaks to me now. Usakhuluma namanje. Say these words. Isho lawo mazwi. Say these words. Isho lawo mazwi. God hears me. uJehova uyangizwa. God hears me. uJehova uyangizwa. I'm listening to His voice. Ngilalela izwi lakhe. God hears me. uJehova uyangizwa. I hear His voice. Ngiyalizwa iphimbo lakhe. Uyalizwa iphimbo lami. God hear my voice uJehova and I hear His voice. nami ngizwa izwi lakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akumemezini Baba, Baba, khuluma. khuluma. Indawo yakho Inceku yakho ilalele. ilalele. Baba, Baba, khuluma. khuluma. Indawo yakho Inceku yakho ilalele. Mongwele. Mangcwele, Khuluma. khuluma. Indawo yakho Inceku yakho ilalele. ilalele. Mongwele. Mangcwele, Khuluma nami. khuluma nami. Ngilalele Baba. Ilalele Baba. Indlebe yami Indlebe yami ivulekile manje. ivulekile manje. Amehlo ami Amehlo ami ayavuleka manje. ayavuleka manje. Khuluma Baba. Khuluma Baba. Khuluma Baba. Khuluma Baba. Khuluma nami. Khuluma nami. Ngobuthongo. Ngobuthongo. Ngilele. Ngilele. Khuluma nami. Khuluma nami. Hamba emgwaqweni. Angihamba emgwaqeni. Khuluma nami. Khuluma nami. Ngiphambi kwabantu. Ngiphambi kwabantu. Khuluma Baba. Khuluma Baba. Ngilalele. Ngilalele. Indlebe yami Indlebe yami ivulekile manje. isivulekile manje. Indlebe yami Indlebe yami iyalizwa izwi lakho. iyalizwa izwi lakho. Kusukela manje. Kusukela manje. Namuhla. Kusukela Indlebe namuhla. yami Indlebe yami sevulekile manje. ivulekile manje. Abadala ungasabi ukukhuluma umuntu omdala. Jesus. Ungasabi ukukhuluma nje umuntu omdala. Ungazivaleli ngaphandle. Amen. Hallelujah. Amen. Ungazivaleli ngaphandle. Amen. Funa uba usomathuba. Amen. Ngoba bani? So much. Somathuba. Hallelujah. Amen. Yila bakhuluma. Baba khuluma. Ngikulalele. Ngikulalele. Some of you, Abanye benu after this service, emva kwale you're going to nkonzo hear God speaking to you. nizozwa uNkulunkulu You're ekhuluma going to nawe. hear God's voice. Nizozwa uNkulunkulu ekhuluma nawe. For the first time Okokuqala ngqa in your life, empilweni yenu God's going to talk to you. uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Baba, Baba, ngiyabonga. ngiyabonga Ukuthi indlebe zami ukuthi indlebe zami sezivulekele. sezivulekele Ukuzwa izwi lakho. ukuzwa izwi lakho. Amazwi abantu. Hayi amazwi abantu, Amazwi esizwe. hayi amazwi esizwe, Amazwi akho Baba. amazwi akho Baba. Indlebe yami Indlebe yami sevulekile manje. isivulekile manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu waseNazaretha. waseNazaretha. Abakikisa mshakhona.
baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga Ungizwile. ungizwile Uyazazi icelo zami. uyazazi izicelo zami Nguwe. wanguwe Umuntu omusha. njengomuntu omusha Uyazazi isimo enguso. uyasazi isimo nguso Uyayazi impilo yami baba. uyayazi impilo yami baba Ebusheni bami. ebusheni bami Baba ngiyizwe. baba ngizwe Wamuza uSamuel. wamuza uSamuel Wamuza uDavid. wamuza uDavid Wamuza uDaniel. wamuza uDaniel Manje nami ngiyizwe baba. manje nami ngizwe baba Ngiyizwe baba. ngizwe baba Ngegama likaJesu. ngegama likaJesu Ngiyabonga baba. ngiyabonga baba Eyami indlebe. eyami indlebe Ivulekile manje. ivulekile manje Amehlo ami. amehlo ami Avulekile. avulekile Ngiyokuzwa. ngiyakuzwa ukuzwa Izwi lakho. izwi lakho Baba. baba Kusukela manje. kusukela manje Ngakho ubuhlobo nawe. ngakho ubuhlobo nawe Iba umhlobo wami. ibe ngumhlobo wami Ukhulume nami. khuluma nami Ukhulume nami baba. ukhulume nami baba Ngaba ngifuna umsebenzi. mangifuna umsebenzi Khuluma nami baba. khuluma nami baba Ngilele. ngilele Khuluma nami baba. khuluma nami baba Ngidla. ngidla Khuluma nami baba. khuluma nami baba Ngisemotweni. Baba khuluma nami. baba khuluma nami Ungathuli baba. ungathuli baba Abizwi lakho. izwi lakho Philisa. liyangiphilisa Ngiyathanda. ngiyalithanda Baba khuluma kimi. baba khuluma Khuluma kimi impilo yami. khuluma empilweni yami Ungathuli baba. ungathuli baba Izwi lakho. izwi lakho Ngiyaphila. liyaphila Ngegama likaJesu. ngegama likaJesu Abokikiza usezandla. God heard us. uJehova uyasizwa So God can hear me. uJehova See, uyangizwa God can hear me. uma uJehova engizwa engakuzwa nawe Stop looking down on yourself. ungazibukeli phansi Stop looking down on yourself. ungazibukeli phansi You are a very unique vessel. uyisitsha You are a esikhethekile chosen vessel. uyisitsha esikhethiweyo I don't care of your background. anginendaba ukuthi uvelaphi I don't care what is happening now. anginendaba nokuthi kwenzakalani That is manje nothing lokho akuyilutho compared to what God has for you. kunalokho uNkulunkulu akubekele khona Nothing. akuyilutho All those evil words onke lawo mazwi that amabi you've been hearing, obekade uwezwa people talk about you. abantu bekhuluma ngawe Delete them. wacishe Don't entertain them. ungawalaleli ungawalaleli Entertain God's word. lalela izwi likaJehova Other people, abanye abantu they carry God's people's words. baphethe amazwi abantu Baba nje uthela amazwi abantu. Jesus Mina bathi, uNkulunkulu uthini ngawe? amen Mina bathi. Delete all those things. cisha zonke lezo Delete. cisha zonke lezo zinto In my key. makhe Sali people let you off. ngibekele phimo Delete amazwi abantu. Hallelujah. amen Bathi ngiyakuphaza banamanga. amen Bathi ngiyakushada banamanga. Jesus Bathi ngiyakube nemoto banamanga. amen Bathi ngiyakube nephilisi banamanga. banamanga In my key. makhe Angeke kube nemoto mina. Kuzoba nezimoto. amen Makhe. Jesus makhe Angeke kube nemoto mina. angeke ngibe nemoto Kuzoba nezimoto. banezimoto Baba, baba nisebenzise zisebenzise ebusheni bami. ebusheni bami Ungikhazimulise. ungikhazimulise Ungikhazimulise. ungikhazimulise Igama likaJesu. igama likaJesu Empilweni yami. empilweni yami Ukuze abantu babone. ukuze nabantu bebone ukuthi uJehova Usebenzise umuntu omusha. uyamsebenzisa umuntu omusha Bathatha sakho. As you raise your hand. ngisaphakamisa isandla As sakho you raise your hand. usa